Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Njengoba sekuvela ukuthi kuma-podcast kuyakhokhwa kukhulunywe lokho anginankinga. Sengibuza kulona ocasukile. Ngiyenzeka yini ukuthi nangu ubabudokotela uyinyanga mayesho la ku-social media. Angisi phela ngimazi ku-social media. Angazi kodwa ukuthi usuka kuyiphi indawo. Ubabudokotela-ke kunenye ividiyo mase ngichaza ukuthi ngisoyimbukelana. Ubaba lo babudokotela indlela akhuluma ngayo uyangihlekisa. Into engiyibukela yena nje ngibuka amahlaya. Yonke enye ayilandayo ayichazayo kwesinye isikhathi uyayilalela ngingayilaleli. Nangu ubabudokotela mina ngimbukela ukuthi uyahlekisa. Amavidiyo akhe ngiwabukela lokho mangihlangane nawo ku-TikTok or Facebook nala ku-YouTube ke kwenzeka. Kodwa nje ukumbuka ngisuke ngizoyibukela umalume ohlekisayo. Usho ukuthi wena mayethi thatha ifoni ithenge kuphi eshop. Angithi ifoni mawuyithengile uyatshela ukuthi isebenza kanjani, i-charge-wa kanjani, okufanele ukwenza okufanele ungakwenzi. Uma ife ngalolu hlobo bazokusiza. Uma ife kanje bekusiza. Yonke leyo information unayo njengoba uhamba uthenga ifoni. Sekufika ubabudokotela, usubabudokotela ngiphethe naso isigubhu, ngiphethe nawo amafutha, siyaxoxa igazi asixabani. Ngiphethe nawo amafutha, naso isigubhu ngithambe ngasilandela kuphi, kuyashesha, angazi siyimalini, agagule imali. Athi ubaba dokotela, gcoba lamafutha ifoni uyicishe. Usethi i-alarm, uzolisetha kuphi i-alarm ifoni uyicishile. Mase-ke emva mase usethi i-alarm uvuke usho lamagama. Guys, hayibo, yazi ngifuna ukubukela kule video ngizonilandela amagama yowesho. Usho lamagama, ubize imali. Userious ngempilo? Hayi. Mina ngiyakujaja. Yikho-ke uyabona ukuthi kwenzakalani ngawo. Masithi laphaya uyaxoxa izitori ngoba bexoxa izitori. Ubabudokotela uyambona ukuthi uwenza amavidiyo ko-TikTok, ukhona nako-Facebook, naku-YouTube ukhona. Ukhuluma ngabantu abathwalisayo and uyathwalisa. Ngoba uma ucabanga isikhathi usitholaphi ngoba phela kufanele ukuthi lento yokuthwalisa njengoba nje ibiza nanokuthi ijulile akatholakali. Awubabudokotela yakhe thina-ke simthatha njengosomahlaya ngoba sihlangana naye sizohleka. Kodwa-ke mawukuthi bakhona bahamba bayokhokha imali eshisiwe leyo ngoba belindele amafutha okuthwala noma befuna yena bezoyothwala, asazi. Siyaxolisa, siyazwelana nani. Kodwa nje ukumbona kaningi ngamavidiyo awu-10 ku-social media. Mase nawe uthi hawu cha i-serious into usho ukuthi nina guys angizazi ukuthi mina nikhula emakhaya kanjani. Uyazi ukuthi izinyanga zangempela sizazi. Ningangicebi. Izinyanga zangempela sizazi. Yazi why? Labo bantu labo benza izinto laphaya and abantu bayabafuna. Abayivezi bona ngoba into yabo iqondile. Yiko kuthiwa mhlawumbe umuntu ngenza isibonelo kuthiwa ubani uhambe wayofuna kaNongoma. Wayefuna kaNongoma. Ukhona umuntu omaziyo wayegula wavuswa inyanga ethile ya kaNongoma yamsiza. Lo muntu aseyasho ukuthi ngisizakele kaNongoma. Ikhona into ewayenza yabonakala mase kufuna leyo nyanga. Labo babudokotela osomahlaya nje. Nabo abayibambela indaba laba abayibamba khona nasi sibalalele sizohleka. Cha, ubaba loya uyangihlekisa loya malume hleze ngihlekisa. Yabona nje le video yakhe le echaza ngamafutha wagcoba efonini, cha ngabona ukuthi hayi uvala lo ngeke. Manje-ke mase ngisho ukuthi ezinye izinto sesiyibone nje sithi hawu ngoba zi-questionable. Ungathenga i-Samsung phone. Mawuthenga i-Samsung phone ka-Samsung, ikhampani eyenze le phone ikubhalela ukuthi 1 2 3 ngefoni yakho. Sekufika mina sengithe inyanga ethizeni fix, sengiyinyanga phela manje sengiyakhuluma zonke lezi zinto okwazi ukuthi uyiseshe online uyithole nabanye beyichaze kuyazwakala. Ngithi mina ifoni yakho yenze nje.
Uma usebenzisa ifoni yenze njena usukufaka la mafutha, uzoyithatha leyo nto? Angilwe ngiyayibuzela. So manje ubona ukuthi ubaba udokotela uyathwalisa and uma ethwalisa wenzela ukuthi abantu bebe nemali eningi. And le ukuthwala kuyimpumelelo uyakwenza. Isho ukuthi umbona ngala ku-social media. Uma ucabanga bangaka abamlindile bazothatha le nto abanika yona esebenzayo. Senzeka nini-ke isikhathi sakhe nalapho? Sayixoxela we guys. Angithi lezi zinto ey'njalo-ke esala questionable nawe usuyabuka ukuthi hawu ayingeke. Uma iyinyanga ethwalisa kwayena ethwele. Why simbona lapho simbona khona exoxa kangaka? Why nje simbona ukuthi hawu uyayishuthela la, uyabo? Iyabonakala phela leyo nto. Mina ngibona ukuthi indlela na guys enenza ngayo nokuthi nine-victim mentality niyophoseke ey'godini ey'ningi. Nisazophela. Khona ozovela ashintshe la asithi ijuice ayihlanganise nezinto ey'thile afake amaqabunga athi nawo umuthi ospecial nithenge. Ngoba ngisho into esobala niyathanda ukuphila. Enye nje into uyayibona ukuthi i-content. Akuhlangene nakusiza bani, akuhlangene nokushintsha impilo kabani. Ayikho ifoni ongathi wena uhambe wayethenga ka-Samsung. Uyazi i-Samsung phone. Enye uyayikhokhela amandla, enye uyithenge cash. Ayikho indawo uSamsung lokhanda ifoni wakutshela ukuthi uyigcoba amafutha. Usuthola la ku-social media kuthiwa ugcoba ifoni amafutha uyivale, leyo foni uyivalile sethi i-alarm. Khuluma nayo ifoni uthi le foni ayikho. Cha mina ngizonishaya bakithi, ngizonishaya ngoba nina niyathanda ukuhlupha. Kwazona lezi ndaba ohlezi futhi uyilalela utshela zona ngomsamo. Mina ngihlezi ngiyibuza ukuthi kinabekho yini abantu abadala la usulandela khona umlando wakini kubantu bakini ukuze ubone ukuthi bona baphile kanjani, yini abayishintshile, yini engakusiza. Ukuze ungahamba uphoseka kuzona zonke iy'ndawo wena uthi ufuna usizo kanti uyayimosha. Angikhulumi-ke iy'ndaba zenu, bengifuna ukwazi ukuthi uthi uma ulalela ubaba udokotela uthi inyanga le enolayini wabantu abaningi abazocela usizo, bazothatha le nto, bazothenga amafutha kodwa simbona kangaki ku-social media enza amavidiyo. Kuthatha isikhathi esingakanani? Isikhathi sokuthi abe se-studio ebe nabantu abawu-30 bamlindile ukuthi bazothwala. Ubathwalisa kuphi? Isikhathi sokuthi ehambe yolanda amafutha. Le nto inawo nemali yakho. Kodwa phela vele imali yakho. Mhlampe ngempela futhi kuyasebenza ngoba odokotela basho ukuthi ezinye izinto eziningi zenzeka emqondweni wakho. Ngenzeka into uyibona ikhona ngomqondo wakho kodwa ibingekho. Indaba enkulu isebenza nengqondo yakho kuqala. Before izinto uyibona zenzeka, before uthatha u-action. Mhlawumbe ngisho mina ngithi hawu ubaba udokotela lona nje uthi amafutha kanjani kanjani. Ngempela nawe wangithi usungenile ukuthi amafutha azosebenza ugcoba amafutha-ke kubuya iy'mali. Asazi. Kodwa ezinye izinto buka ukuthi i-content, buka ukuthi nje kuyaxoxa sihleke. Sikuthathe ngokuthi thina siyahleka. Singajuli nokuthi usungathathi ifoni uyigcoba amafutha umemeza imali ifike. Usulaphaya kwamanye ama-page mkhulu ngiyakuphupha. Uzohlalelani ungamphuphi umkhulu umbuka everyday? Nina niyabaphoqa amalume benu, niyabaphoqa baba benu, niyabaphoqa abazali benu. Ngoba into oyifida emqondweni izosala mase uyaqala uphupha ubaba udokotela. Uma ungabuka nje ubaba udokotela isonto lonke ubathi ngeke uzomphupha. Uma ugcina ebusuku ubuka ubaba udokotela ngeke uzomphupha. Uma ukade ubuka imuvi esabisayo uyakuthusa wasala uthukile ebusuku siyabuya isithombe saleyo movie. Yini-ke si-strange ngokuphupha izangoma lezi nifuna ukuy'tshela ney'nyanga ukuthi siyakuphupha mkhulu? Bengifuna ukutshela ukuthi ezinye izinto siyayilalela kodwa siy'pheshini. Ezinye zivele sithi hawu-ke uzenzela i-content sihleke thina. Mase sikuxoxa futhi sikuxoxela ukuthi kube njani. Sengisho into enjalo nje. Kufana nala mangakagcweli kuma-podcast. Siyabuka sithi hawu saze sa-interesting story. Kodwa sikubone ukuthi hayi lokho akulona iqiniso. Bye-ke.
Mhla sathola kukhona ukuthi nayi i-side chick kaMinister bani iyakhuluma, la sobona khona. Yazi ukuthi bathuleleni? Lapha-ke ko-Minister ilaba abanama-side chick abawanika imali yangempela, babatshela ukuthi thula du, awuyikhulumi iy'ndaba zami, ngizokwenzela yonke lento engikwenzelayo. Kufike-ke la usisi ombonayo ukuthi lo 30,000 athi abawuthola monthly awukho. Lo 100K bethi abawuthola monthly awukho. Kwayena ekhuluma nje awukho. Kodwa kwenziwani? Kuyasetshenzwa. Phela suzothi-ke